ithi izokhiphela isibhongo kwi-Supersport United emva kokukhishwa kwi-Label knockout. Mbukeli, ake ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Sebebheka ukuthi basithoba amanxeba ngokubuya namaphuzu amathathu kumnyama kubomvu emdlalweni olandelayo we-Betway Premiership, kusho umqeqeshi we-Orlando Pirates uJose Riverio ngemuva kokwashiya ijezi ekuseni nje kwi-Culling knockout Label. Ngale mpelasonto, i-Orlando Pirates bebuya nje ekubhiyozeleni ukunqoba isicoco se-MTN 8 okwesithathu okulandelana. Akuyihambelanga kahle kulo mqhudelwano we-Culling Label njengoba isheshe yaphuma kuwona iguqe ngo-3-2 emdlalweni we-last 16 obuphambi kwabalandeli bayo bedlalela ekhaya i-Orlando Pirates e-Orlando Stadium ngoMgqibelo ntambama. Ezimnyama ngenkani azikahlulwa kwiligi emidlalweni emithathu eziyinqobe yonke, kanti namhlanje zizokwamukela i-Supersport United uma ligamanxa ihora lesikhombisa ebusuku khona ekhaya e-Orlando Stadium. Ekhuluma nabezindaba, umqeqeshi we-Orlando Pirates uRiverio uthe kubuhlungu ukuba basheshe baphume kwi-Culling Label knockout, kodwa kusemqoka ukuvuka basithathe. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lakho ku-comment section. Sengiphuma kanje, usale kahle.